uGeneral Mkhwanazi angazi noma sisakhumbula sonke ethi kusakhumbula mina ngedwa kodwa nami bese ngikhohliwe asikhumbuzane wathi ukuboshwa kuka Dumisani uGeneral Dumisani Khumalo kuyiproject usho ukuthi lo ukuthi uyiproject okusho ukuthi kwakuyinto enkulu kwabamdinga eboshiwe kwangena yedwa kodwa ngenxa ukuthi wayelida lolu phiko olwagcina libophe noma lijaha igebengu ezaziwa kakhulu eSouth Africa wagcina sekuyena umuntu ofanele ahambe phambili ekuthini aboshwe noma aphazanyiswe ngoba uyena uphazamisa ukusebenza kwezigebengu kwawonke lapho lemphundla ehamba la idayisa yonke lezi zinto ezidayisayo kanjalo itapela nje amathenda ngendlela engekho right. Now wasekubukeka ukuthi fanele aboshwe noma aphazanyiswe naku kuyakhumbula echaza ukuthi even nanokuboshwa kwakhe kwaba indlela nje ehlukile kwakufanele kube into nje spectacular noma egqamile waboshelwa airport walindwa kwakuplaniwe nje ukuthi ngoba ngenxa ukuthi uphethe ama-unit amaningi futhi abalekile kuyaphoqa ukuthi abe ne-bodyguard noma abe nobavikeli abaningi futhi abasezingeni eliphezulu so kwakubonakala ukuthi kuzophazamisa ukuthi umbophe noma kuphi kwakufuneka indawo la engezukwazi khona ukuthi ama-unit akhe lawa azobe engekho khona ilapha e-airport-ke la aboshwa khona. Iproject-ke lento ngikhunjuzwa ukuthi namhlanje bekukhona uShamila Batohi uShamila lo uyena olida lesa sikhundla esasiphethwe abashushisi siyakhumbula ukuthi uphinde washo futhi bobabili General Fani Masemola kanjalo noMkhwanazi ukuthi even noma sebewaqedile ama-case abo sebewayise enkantolo abanaloku delay okwamabomu azagcine ehoxisiwe okuyisizathu sokuthi abashushisi bala eSouth Africa bangene shi enkohlakalweni bayakhokhelwa. Now umphathi wabo ke lo bekhona namhlanje uShamila Batohi ayikuyihlazo ke bafowethu uShamila ke yena uhlukile uphika konke kufanele ngimbize ngithi uShamila angazi lutho Nkosi yami Batohi ubesho njalo nje ukuthi angazi lutho futhi uyasho ukuthi uya ku-retirement kudlaliwe ngathi bafowethu la izalukwazi ziyaqashwa zingawenzi umsebenzi zibe zilida ama-agents nama-unit abaleke kanjani eSouth Africa ziphiwa nje imandla abantu labo. Ngikhumbula ngoba last week sivakashelwe angazi noma ngizoyisho izozwakala kahle lapho labantu bobathathu bawohlanga laseNdiya ngizoqala nje ku-Adrian uMrs Adrian Johnson ophethe lapha i-Adlek lo onamanga anzima ohlakaniphe ngalendlela eyisimanga uphethe uyena wake uBatohi lo bese kuba umphathi wamaphoyisa obambile owayiphika ukuthi ubambile othi yena uphethe akabambe isikhundla sakhe lesi laba bantu ngazi ukuthi khona la behlangana khona bayidiscuss lama case into yabo awutholi lutho lapha mhlawumbe fanele umthetho uqine ukuthi umuntu ofike ngaphethe lutho lapha kodwa kunesidingo sokuthi aphathe ngeke ukuthi ulida leyo unit ekuyiyona isinteka kodwa futhi ube nezimpendulo zokuthi awazi kuze kushona ilanga nje mina ngazi lutho noma kusafakwe imibuzo noma imuphi wena awazi lutho awuthi ngibuyele emuva nje kuyena lo mama lo wa last week uMrs Johnson lo uMrs Johnson noma kuyavela ukuthi iproject yakhe le njoba ishilo Mkhwanazi iproject not kodwa yakhe naye uinvolved indaba isuka ngokuthi uphiko le crime intelligence elido yena uKhumalo laqasha umntwana owayezongena khona wayisuka enkampanini kaBM wangena waba ubrigadier olunye udaba ke lolo. Now ngokuthi babemfuna ke bemfuna phansi lapha babemfuna babengazi bazomthola ngani nangu Adams asazi ukuthi ungena kanjani uAdams bashutheka ngokusho kaAdams noma ke kuyinto engekho nje leyo
bashutheka ke information ama-document abalekile lawo kuthiwa ama-classified document athinta ke noma achaphazeleka yena uDumsana kwadingeka ukuthi aboshwe. Now nayo ke indawo ke la ifika itwiste khona. Icala lifike kwi-IDLEC litholakale ngoNovember wangonyaka odlule 2024 ngomhla ka-20 something ngoNovember. Kodwa uku-acta kwalo ba-acte noma badecide ukumbopha uKhumalo ngomhla ka-6 December. Fanele ukhumbuleke umhla ka-6 December ukuthi kwenzekani. Umhla ka-6 December ingaleli langa kugasele i-PKTT lapha lolu phiko olulwa lihamba nayo i-crime intelligence emzini kaMlifi uKT noma uTK Mlifi isigebengu esikhulu lesiyana. Naku kuba nokuphazamiseka kokuthi kuboshwe noma kutholakale aboshwe noma kutholakale ama-document ayibalekile emzini wakhe. Kwafika ke ama-hawks ethunyiwe phazamisa yonke lelo hlelo. Ngalelo langa kwaphuma incwadi ethi hayi akaboshwe uKhumalo. Uyawude usifuna phansi. Uyayibona into iyahlangana. Iphumaphi lento yokubopha uKhumalo? Umuntu ojutshiwe ukuthi abophe uKhumalo uSisoko. uSisoko ke ubani? Usebenza lapha kwi-IDLEC. Utheme ehambe uSisoko ngeweekend. Kuvelile ukuthi uSisoko ngolesihlanu lo lesiphuma kulona. uSisoko ubanjwe wathunjwa bafowethu. Wase kwenzekani ngoSisoko? Bathatha yonke into efana nama-laptop namafoni. The very same week kunoBrian Mkhothi okusona lescheme naye udutshuliwe noma uzidubulile. Ziningana lezi zinto and kube khona nobuhixihixi obufake uMelusi Gigaba. Akangeni ke uMelusi Gigaba, but abantu ababopha uMelusi Gigaba on the very same day evelile umama lapha kwi-ad hoc committee bekufanele kuboshwe uBrian Mlifi. Sorry kuboshwe nangu lo uMelusi Gigaba. Kwavela nje ekseni kukubi itatazela naye esho ukuthi ngiyalunga noma ningakhela uzungu kodwa sizobona sizongena sonke kule ndaba. Uthe mayifika lapha epolice station kwathiwa hayi besifuna nje uvele sifuna into ezithize kuwena. Kwathiwa futhi akayivelele. Oxakayo ke can imagine Khumalo usolakala ukuthi waqasha i-case le ekuphela kwi-HR akayekho involved wancoma ipanel yabo ukuthi akaqashe lo mntwana. Now i-case kaGigaba ngendlela enzima ngayo oGigaba fanele sikhumbule ukuthi yani le case. uGigaba ngekhathi ungqongqoshe waka-Enterprise lapha ngesikhathi sikaMsholozi ngo-2010 2014 wathi ngena kuleya position noma leya portfolio wafika kunethenda eyayipending eyayihlanganisa indaba yezitimela. Izitimela zayizothengwa ngemali engu-39 something billion. Immediately kungena uMelusi Gigaba yanyuka imali yaku-70 billion. Kwakunokukhwabanisa lapho. Now musubuka amacala lo muntu lo osolelwa ecaleni lenzima kangaka kuthiwa akavuka ekseni agqoke aye epolice station ayozinikela. Now lo okuthiwa uqasha umuntu ukuboshwa iyo yonke i-unit kubukiswa ngaye kwenziwa isigebengu esikhulu. Uyayibona le ndaba? And it's even worse. Lo mama lo uAdrian Johnson lo uthi wathola ama-WhatsApp ayemsabisa esho ukuthi usengaqala alungise izikhwama lezi zokuphatha imizimba yabantu abashonile. Now kuthiwa sikhombiseke lawo ma-WhatsApp uthi hayi ngenze ukuthi ngawacisha. Kodwa ngakwazi ukuthola ama-bodyguard babhifa i-security yami. Jesus Christ. Kwenzekalani la?